Mfowethu awusithathe usibeke isakhamuzi sala. Baba unginike Siyaza cha. No, inkinga esinayo la. Yes. Kudingeka i-drain la kufakwa amanzi ngoba lama potholes akhandwela amanzi angaphansi komgwaqo. So uTransport sihlezi imtshela sithi sicela zosilungisela la. Manje bona abalizimpu zabo zepolitiki ngathi siwumphakathi. Yes. So la sidinga i-drain kuze kungeke hlezi kukhandwa la ngoba into eyenza ukuthi behlezi bekhanda la shoot bakufaka i-drain lo muntu ohlezi ethola i-tender yokukhanda la umsebenzi uzophela. So manje ingakho le drain ingakhandwa la nayi pavement uma uyibheka uma ulunguza la igcina lapha ingani ingaqhubekanga iziyofika la ngoba noma ngingafakwa ama-humps shoot azohamba afe ngoba kuhlezi kunamanzi la. Yes. Siney'ndonga ngapha nangapha le drain ingahamba iziyochitha le. Oh yes. So sicela nje lokho bafethu siyacela. Okay. Baba Mhlonishwa. Siyabonga. Yes. Mina ngumtshali ngusiyabonga baba. Angidili kunalutho nje baba. Sikhalo sami nje ukuthi inkosi sihlukumezekile kulomgwaqo. Sicela nisenzele usizo eningasenzela bona. Yes. Siyacela baba nje lokho inkosi yami silahlekelwe. Ihlobo zethu nesibathandayo kakhulu kulomgwaqo. Siyacela baba nisilekelele. Sibhlungu, sineyilonda, sipholile kumanje. Uthe walahlekelwa ingane la. Ingane la yangilahlekela la ngebhayisikili la ku Junction. La ngane yami na 13 years indoda endala sengithembile ukuthi izongisiza nami. Namhlanje angilutho la yaphelela la. Ngonyaka ophelile hayi nini unyaka ophelile. Ngo-April. Ngoba ku-April Washa ugude Ashona baba ngibhlungu namanje angakapholi umuntu omdala. Ngibhlungu kakhulu. Ngiyacela kulekeleleka lolo simo leso. Na izolo nje ngibonile ingozi ngibuye emsebenzini ngisecurity mina. Ngadlula ngathi angifuna kubona umuntu ombozwe ngalento le. Ngoba ngiyabona ukuthi sekonakele baba. Ngihlukumezekile ngilethwe ilokho nje la. Angilutho mina. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyazwelana kakhulu nawe nomndeni. Asizwe qhawela kithi khona ufuna kubeka. Baba Msweli. Yes mfowethu. Cha baba Msweli into ebisicala thina lana amalo ukhuza kuphela ama-humps kuphela nje kuphela. Sizele sinengane lapho umgwaqo la. Yes. Imoto zakijama ngenye indlela. Kunama-pothole amanzi ama laphana. Kunamanzi. Yes into ekhuba umgwaqo. Yes masicela ukuthi sibe nama-humps kuphela nje. Zodlulisa njengoba unjalo mina umyalezo baba njengoba ngisho akwangenzeka ngogudi siyawuvala umgwaqo siyawuvala umgwaqo yes siyawushisa hayi ningawushisi phela umgwaqo akwangenzeka nje siyavala mana angifuni usushisa ngithi masushisa itila liyonakala bese kuthi ukuthi ke masuyithu sebeyafakile ama-humps umgwaqo usuweak asingabulala okhona basifune kungekho okungcono singaya kwa transport sifike sivala ama-gate nansi yes angibingelele baba Msweli cha ngayi impela mina ka transport emva ukuthi ubhutile inyanye leyo ingane yakhe umfowethu ubhuti wakamtshali yathi mayilimala la ngayi impela ka transport kuyu baba ukhumalo wangitshela ukuthi baba ukhumalo fanele sihlangane siwumphakathi kube nekomiti sibhala incwadi ezoye enkosini le ihamba izo approve isiwe ndawo iziyofika ko minister le kuyoba nini kodwa abantu bephela la emgwaqweni bephela ngathi intuthwane la emgwaqweni mana nani yofuna ama-humps uthwabhala incwadi sifuna ama-humps ethi asibhala incwadi babukhumalo ngayiyela impela ka transport eNquthu ngayiyela impela mina kufanele sibhala incwadi wena makejakeja wena okhuluma nami izolo ntambama impela engikubhalelile phela baba Msweli ungibhalele kuphi uTwitter baba Msweli ngibonile iyona njenye mangithi iyona ngibone eqala ntambama bese ngizokwenza i-traffic ka5 yebo baba Msweli ngiyabonga kakhulu ukubambisana nizweleke Department of Transport sithi sifuna into la kuthiwa kubhala incwadi kuhlangana umphakathi kubhala incwadi yenkosini induna namakhansela nale ngempela bayaphela abantu la emgwaqweni bayaphela la ngathi intuthwane ngempela badlala ipolitiki nje kudlala ngathi ngempela ngoba singeke senze lutho thina yes hayi kubhlungu ngempela la kithi okwenzeka kulomgwaqo lo asifuni futhi lama-humps lamancane lawa afakwa lapha sifuna ama-humps angempela imoto uma iqhamuka ngapha uthela wayeka iqhamuka ngapha uthela wayeka into eyodwa nje imoto ziyagijima la ekuseni iy'ngane ziyavika la ziya ey'koleni nini ziyavika kuko konke la emgwaqweni ngeke sikhathele impela manje kulomgwaqo sikhathele impela babungwenye sikhathele siyabonga umakejakeja khula umakejakeja useyibekile kumakejakeja ngizoyihambisa ngoba nje uzoyibona makejakeja ngoyifaka futhi ku-Twitter hayi ukuthi siyabusika asihlungi sihambisa injalo ngiyabonga ngwenya yami ngiyabonga njengoba injalo ngiyabonga baba
hayi thina angithi uyalwazi udaba lwethu thina so-operate kanje kodwa ilahle siyalibeka entanyeni nakho ngisho